Kuphi kakuphi la kufinyelela khona lo mbukiso. Njengoba nisazi-ke isimo sesifikile la eStanderton kubo kaDokotela ubaba uThulani Manana. Njengoba nazi ukuthi sehlelwe ife elimnyama sashiwa udokotela wethu. Ukhona u2 + 2 enimazi kakhulu ehamba nomkhulu Mlaba. Umkhulu Mlaba no2 + 2 ibona abantu abebesondelene kakhulu nobaba udokotela uThulani Manana. Nakuze kwafika khona isikhathi sokuthi adlule emhlabeni sikanye naye udokotela uThulani Manana. Njengoba nibona ke la phakathi kwethu sinendodana kababa uThulani Manana la, uTrevor wakwaManana. uThulani Manana njengoba kade nimbona nje unobaba, ubaba wakhe usaphila, nangu ukhona ubaba Manana ukhona la iduzane. Ngendlela ke esibone ukuthi sibambisene ngayo nodokotela uThulani Manana, kubi ukuthi umuntu umbonge sefile, siqala ukumbonga esaphila, senze izinto ezinhle kuye esaphila. Kuningi besafisa ukuthi sikwenze sibambisene nodokotela u2 + 2. Ingakho ke namhlanje sithe nodokotela u2 + 2 asingaveli nje ngezandla, asingaveli ngeingubo eziyombathisa umuntu ongasekho, kodwa sithi asingene nento ebonakalayo nomphefumulo kadokotela uThulani Manana umcusi uzozwa noma ubone lapha khona. Yiyo ke inkomo le esifika nayo manje, njengoba nibona nje lapha ababukeli, inkunzi le esifike nayo, sisuka nayo eKZN, sesize safika nayo la eMpumalanga, esizongena nayo la kwadokotela ubaba uThulani Manana. Mhlambe ngizotetela wena 2 + 2, mhlawumbe ubingelele nobaba, mhlawumbe eke babingelela abantu kanjalo noTrevor edlulisa amazwi nje, bese singena ngaphakathi ngoba sizobhonga emswaneni, ngoba nazi ukuthi silahlekelwe kakhulu, sihluleka ukuma, sihluleka ukwenzani. Ingakho futhe thina ngoLwesihlanu asibe la nabantu abafikayo bazosifica sesikhona la, ngoba lo hambile umfowethu, ubhuti wethu, ubaba wethu, ubeyikho konke ey'mpilweni zethu. Dokotela. Siyabonga baba Mlaba, sibonge nomkhulu Manana, sibonge umndeni wakwaManana ukusamukela lesibuyo nathi esithi cha, siyamazi ubaba Manana, siphile naye kakhulu. Uhlatshwa ukugula nje ukithi, angeke sikufihle lokho, uhlatshwa ukugula ukithi kwaze kwamehlula, usezandleni zethu. Nokho-ke hhayi ngoba sikhuluma noma kumnandi, kodwa sizama ukusho ukuthi kunzima kunjani, thina siyakhombisa ukuthi besimthanda futhi simnakekela. Namanje akube kuhle, kube nokuthula emndenini. Siyabonga kakhulu babudokotela. Siyacela ukuthi nawe mfowethu Trevor, indodana yakhe ubaba Thulani Manana, esilokhu sibe nayo kusukela kuqala kuze kube manje, sabambisana kahle kwabakuhle nomndeni, akukho lapho esike saphazamisana khona. Sekuze kushaya isikhathi sokusondela kwey'nsuku zokubeka kwakhe udokotela, lokhu sibambisene nensizwa engundodana kababa uThulani Manana. Mfowethu Trevor, siyacela ube namazwi nje ababukeli bekhona. Ngiyanibingelela nonke ababukeli afinyelela khona le nhlelo le. Ngiyafuna ukubonga kakhulu, okokuqala nje kula madoda amabili, udokotela u2 + 2 nodokotela ubaba uMlaba nomkhulu Mlaba, abangilekelele kakhulu. Okokuqala nje bangithwalela ikhehla lami ey'nsukwini zalo zokuhamba phansi, baphinde bangilekelela kakhulu nanoma seliphathekile, baqinisekise ukuthi nginendawo yokulala, nginendawo yokudla, nginey'moto zokuhamba futhi nginey'nsiza zonke. Ngiyafuna ukusho kubalulele nababukeli ukuthi akukho esingakwenzile, esingagijimanga nesingayanga khona, sizama nje impilo yale ndoda. Sekusho ukuthi uNkulunkulu esafikisa isikhathi. Ngizosukumisa kakhulu ukubonga nesipho abasilethele sona sokuphelezela ikhehla lami. Siyasamukela siwumndeni wakwaManana ngezandla ezimhlophe. Engathi uNkulunkulu angabusisa konke ukwenza kwakhe nokusho kwakhe. Siyabonga kakhulu undodana wakhe ubaba uThulani Manana, la sinobaba wakhe omzalayo. Ey, kuyisibusiso, besingathandi, besingafisi babukele ukuthi sizovela kwadokotela uThulani Manana sekunje, besithanda ukuthi sivele kukuhle. Kodwa baba Mcusi, siyacela nje ube namazwi njoba sesifikile nathi sizongena phakathi kwekhaya, nakuba singena sekunje Mcusi, kodwa nje amazwi mkhulu avela kuwe ayisibusiso kuthina. Ikhehla leli lihambile, lihambe lisibusisile, singazi ukuthi lisibusisele ukuthi siyahamba. Kushiya isiyalo kimi no2 + 2, wathi Kuphi nakuphi omunye mayehlelwa izinto nina ningahlukani. Yingakho bengingelula ukuthi omunye eze omunye ngezi. Yingakho ke sigcine sila. Mcusi, siyacela ube namazwi mkhulu. Ngibonga baba Mlaba, ngibonga ithuba. Babukeli, ngine baba uManana, ubaba kaDokotela Thulani Manana, umculo weZayoni womhlaba jikelele. Ngithanda ukubonga uMlaba no-2+2. Into abayenzayo angikaze ngayibona, angifuni ukufihla lokho. Abantu ngalesi sikhathi masokuleli sisimo bayakuphela eduze kwabo, ithando labo liyaphela, abakuthanda ngalo usaphila. So ngizothi baba uMlaba, ngikhulile namuhla, ngikhulise nami 2+2. Ngithi mina namuhla ngiphakamisa isandla ngisibeka phezu kwekhanda, ngithulela mina isigqoko. Kungasinini kuphela, sibonga uSomandla uMdali, ngoba konke esikucelayo uwesenzelayo. Thina ngokwethu sinezizotho ngabantu benyama. Sibonga-ke umsebenzi eningenzele wona namhlanje. Ngicela undodana agula, umzukulu ale angitshela ukuthi mkhulu, mina ubaba uMlaba nabo 2+2 angithanda angazi mina, kodwa uma ngifaka esipikeni ngizwe ukuthi ukhuluma nabo bani. So ngibonga lowo musa ekusukeni nasekugcineni nangilahla. Ngathi ngoba udokotela sehambile bese sinyasilahla nalo mzukulu wami. Makamemeza nisabele, mangimemeza nisabele. Ngibonga kakhulu ngokumama wakho, angikaze ngikubone ukwenza kokuqala, futhi ngiyabona ngiyagcina ukubona akazi. Ngiyanifisela konke uNkulunkulu enikufisa enhliziyweni zenu, kungathi kungenzeka. Uma nikhuleka imikhuleko yenu iphakame ngomoya kaBaba uNkulunkulu, bese niyamukeleka. Manje manizowuhamba indlela yonke ithwale ingelosi, ungahambi nina. Ngibonga kakhulu baba Mlaba noThuba, ningadinwa kakhulu. So ngiyabonga. Siyabonga kakhulu babukeli, njengoba nizwa-ke ubaba uThulani Manana, ubaba kaThulani Manana edlulisa ukubonga okukhulu. Ibusiso-ke uyithola ngokwenza okuhle, kusasa bese kulandela iy'nhlamba, kanti wenze into enhle phakathi kwabantu. Siyacela-ke babukeli, sesiyangena ngaphakathi kwaDokotela uThulani Manana, siyoshiya umthandazo. Njengoba sesifikile asikwazi ukuthi siphume singawushiyanga umthandazo. Nizokhumbula konke okwenzekile kungokwenkosi, nokusazokwenzeka kungokwenkosi. Noma kunje kodwa kufanele silibonge igama lenkosi. Sicela ukungena ngaphakathi siyoshiya umkhuleko. Siyabonga. Amen.